Isengakafika ingwenyama besola 4 rand. Yafika ingwenyama yasithuthukisa abantu okukwathe nabogogo. Wathi 100. Nyalo sesikubo 600. Nyalo bengive nje bakhuluma bomawili ukuthi ifuna ikhushula sathi itaba ngimalini. Lokhu uNonkwewe ngwenyama. Usho ukuthi labafana bakhe labathuma kuvele bamlalele. Le mali fe abayidli basita kakhulu. Uma abantu abakhubatekile bayakhelwa ngenxa yengwenyama. Abantu abakhubatekile bayasita ngenxa yengwenyama. Umuntu okhubathe nje ukuthi lokuhluphekile ingwenyama ikhona. Dinzanzane bafelokati labanjani ingwenyama inabo. Siyaphila kahle kakhulu lapha silapha nje. Itelo size sathi sidla ukudla kwasehotela. Lokho bese kudla itelo odehotela kwaphekwa la. Sidla ukudla kuye ehotela ngenxa yengwenyama. Ayifuni bona umuntu okhubatekile ahlupheke. Ufuna bona umuntu okhubatekile aphila njengomuntu wonke. Ayidingisi isicibi sona sathi sidla singamnaki lo kanye lazalo. Yona idingisuyise. Wathi sobhuza yena akafuni mafike esilunabutho ukuthi bantu baphethe njalo emhlabeni. Naye kuhamba enyathweni teyise. Uthi ufuna ukuthi amafika le ukuthi bobaphethe nje abantu abakhobateke nabogogo. Uthi cha bobaphethe kahle ngena ngale. Uma uyongenisa umthandazo wethu eSulwini uma into asentela yona thandaza kabusuku nemini ukuthi manje achubeke ngoba mangasheshi afe. Noma sibantu tongela emva utofika siphathe njalo. Simfisa inolelo ukuthi niba nengozi.